bawethu angithokoze kakhulu ukuba usuku namhlanje nikwazi ukuba khona ngoba lusukela osukwini ebesinalo sihlangene lapha kumedala ngoba ngangithola isimemo somhlangano noma isicelo somhlangano. Manje ke ngizeke nami ngizedidekile ukuthi kufuneka nje umuntu nankulu wazi uNatal noma kufuneka nje umhlalo wephansi. Asixoxele masixoxa akucazi ukuthi hayi into beyithathu lesi abadidizeli bangobani abanendaba futhi bakhuluma noNdunankulu noma bakhuluma nohlalo we-IFG okubalulekile kubona bayizinto beyithathu. Mase-ke ngwemukela-ke lokho kuxoxa ngathi sithakulungile kodwa ngoba lento esixoxayo esemqoka ngibone ngathi ukuthi abaholi abaqhamuka amashabadelele ngeke sikwazi ukuyixoxa kahle siyiphethe kukhona abaholi abasemqoka bangekho. Kuhle ngoba sikhona thina kodwa sengazi ukuthi abaholi bakamashu bangaba khona ngobuningi babo. Sabalaka igaba lelisengiyibingelelile ukuthi ma ungaphumelela zona kungakuhle. Udaba okhulu kodwa udaba lokubulalana lapha eHostel, udaba lobugebengu lapha eHostel, udaba labantu ofika asebevule ibaza shoka eHostel okuney'nsolo zokuthi badayisana idakamizwa. Ilezo hloko-ke ngathi mangilalela ngayibona kuyizihloko okuyizona ezayizungeza inhloso yokucela ukuba ningibone esilabeni esihlangene nayo. Savumela nako kodwa ukuthi inkulu kakhulu lento engikhuluma ngayo futhi nzima. Manje-ke idinga sengazi ukuthi bonke abaholi bethu abalapha phakathi eHostel singabuye sizohlala nabo siyivume lento ukuthi sizokwenza njani kodwa sinethemba-ke lokwenza sibambisene namaphoyisa ngoba bonke okufanele sivumelane ngakho kufanele kube yinto ezobuyisa uzinzo lapha ngaphakathi kwamashu eHostel, kube yinto ezoqeda ukwesaba. Ngabikho umuntu ohlala khona athi le ndawo iyasabeka. Ngabikho futhi umuntu ongaphandle othi angihema lapho kuyasabeka. Manje indaba lejule kakhulu ongasiyona indaba nje owayithatha kalula, indaba edinga isikhathi nezinto ey'ningi ey'julile ofanele zenzeke. Ngoba phela siyazi ukuthi umlando wamahostela muhle kabi. Amahostela ahlala khona iy'nsizwa nobaba besuke emakhaya bezofuna umsebenzi la benze kodwa iy'ngane zabo. Manje-ke ngenxa yokuthi amathuba awasemaningi sebalandela nabesifazane bayohlala khona, abanye nemndeni yalandela yayohlala khona. Sekuwumphakathi impela ogcwele. Sekwaphela lokhu ukuthi hhayi kuhlala abebilo okuthize kuphela. Sekuhlala nje umphakathi manje usenzile khona. Manje mahlezi umphakathi kufanele kube nozinzo ngampela. Kufanele kube nokungesabi ukuthi angazi ukuthi uzosekuseni kwenzakaleni. Uzosekuseni kuhlukumezeke bani? Uzosekuseni kulinyazwe bani? Uzosekuseni kubaleke bani? Kufanele lo mlando wasemahostela omuhle siwaziyo sonke ukuthi iy'nsizwa nje nobaba besha emahostela ibona bayobuye emakhaya balungisizime emakhaya. Makukhona ongasahloniphi nonesikhalo siphatha budedengu wayebizwa yibona bayobuyile ehlabeni lathiwa mfana ungayisento le ukuthi sambile
asifuni usalele emakhaya uhlukumeza omama leyingane. Kodwa manje isimo sehostela lapha nabamasha ngokulalela kwami sikhombisa ukuthi siphunyuke kakhulu, siqhele kakhulu kulokhu sonke esingajabulele. Ngiyathokozela ukuthi nina nomndeni ngoba nonke ngabantwana bakaShela, ngabantwana bendoda ongayethemba, futhi nani niyalithi abantu abanethemba. Makuye ngethweni nje nanithi abantu abanethemba. Manje kusinengxoxo yethu kufanele kube ingxoxo ethembekile, kufanele kube ingxoxo eqotho. Eqinisweni siqala ingxoxo manje okufanele iziyongena ngaphakathi ehostel. Umuntu omncane nomdala noma ukusipha isimo okufanele ayiqonde ukuthi sesivumelene ukuthi sifuna ukwakha uzinzo. Sifuna ukuthi ihostel kaMashu la eThekwini naBethel kube lona isibonelo esihle. Kuthiwa noma zikeza abakhona inkinga, kodwa kusukumeje amadoda namakhosikazi izizwa nentombi baguqula isimo bezokuhlala khona kwamnandi, beza nabacabanga ukuzotshala imali ngaphakathi bakhululeka bathi hayi singayitshala imali kuvuleka amathuba okuphila noma amathuba omsebenzi kuyalapho ngoba sekukhuphuka isimo sakhona. Yabona-ke lento engiyikhulumayo ngiyazi ukuthi ninakho ukuthi kodwa uNkulunkulu akaphuphi yini emini elibalele. Uyasazi kodwa isimo silapha, asikho isimo esingaguquki. Uma nje kuzovunyelwana ukuqala ukuthi cha sonke sifuna siguquke, bese kuvunyelwana ukuthi sonke sesiyobambisana ngemali ukuba siguquke. Abantu abahlukumeza umphakathi, abantu ababulalayo, abantu abahlukumeza ubugebengu, abantu abanyumbeza ingane ezincane bambalwa. They are very few. Uma wasukhathalisa nesibalo selela endlini, ungatsho ukuthi nawo umuntu oyedwa kubantu abalayendlini ngokwesibalo. Abantu abaningi kangaka abawazi umuntu umuntu oyedwa swini. Abantu abambalwa abawazi ukuthi bebona abazonquma indlela okufanele iphile ngayo ehostel. Akufanele kube abantu abambalwa. Ngoba mina ngiyakholelwa ukuthi njengoba nilapha namhlanje, ingoba nonke niyathanda ukuthi kube nokuthula, kube nepeace ehostel. Anthanda ukuthi kube khona abantu abaqhubekayo bafe ehostel. Nifisa ngathi njengoba niphila nje ngaqhubeka niphile nonke. Akekho umuntu ongafanele abone ukuthi mayethanda nje aphile bese bona ukuthi kufanele angathandi nomunye aphile. Kufanele sonke kufanele kuphile wonke umuntu. Babe nezathu kabanye bethi hayi thina sezugebengu ngoba sina amathuba omsebenzeni yami. Bese kuthi hayi angikholwa ukuthi lokho kuyiqiniso eliphelele ngoba bakhona nabanye abasebenza ababenza ubugebengu. Bakhona abanemali abahlala bomhlanga ababenza ubugebengu. Abahlala endaweni ephezulu ababenza ubugebengu. Ubugebengu kuyi-choice. Asekulisizathu ongase usibheke ukuthi hayi ngihlukumeze abantu mina ngenxa yokuthi befuna indlela yokuphila ngisebenzi. Ileyo nkulumo-ke ehlanganisela namhlanje ngiyathokoza ngoba namaphoyisa asekhona ngoba ngiphawulile lokhu ngoba ngeke ngafika lapha estation kwaMashu. Ngalalela nje ibalo ngoba ngizolalela ukuthi kwenzeka kanjani
isimo sokugebengu kuleya ndawo. Yakhona inhlansi yethemba ukuthi kunemkhakha obonakalayo ukuthi iyanqobeka ziyehla ibalo zabantu abagangayo. Kodwa-ke nganginethemba lokuthi lo mhlangano womphakathi uzoba ngaphakathi ehostela. Manje mase ngithola ukuthi hayi uya kwenye indawo ngathi hayi kusafanele ngibe ngibuyeleke ehostela. Kodwa sesiqale kahle yokuya ehostela ngoba ngake ngahlangana nani eningabaholi. Inhloso yokuhlangana nani-ke ukulalela namhlanje. Baphawulile obaba ngakuza ukuphawula kwabo ukuthi sibe inhliziyo zabo. Bekhala ngesimo salapha ehostela. Ukubulawa kwabantu. Ngathi-ke kufanele sibambisane namaphoyisa. Kufanele sakhe iy'nhlaka ngaphakathi ezobe zithi hayi labantu abanembameko emthethweni ababulala abantu kufanele iqale ngabo uboshwe bona kuqala. Nalabo abaphila ngokubulala abantu abayibiza ngenkalo. Ngoba nabo lokho wrong. Akufanelekile kube khona umuntu othi mina ngizophila ngokuthenga ngikhokhela imali hambe ngiyokhipha umphefumulo. Ngoba nje ngithi mina kufanele uqale ucabange nje umuntu wakhe egcekeni ucabanga umndeni wakho. Ukuthi nje mase bekhona umuntu ozazobulala umuntu oyedwa lapha ekhaya kini ungathini kuwena. Ungamnandi. Uma esebulale umuntu owondlayo emndenini ungamnandi. Ngoba sikhuluma lezisho lezi singanyanyalathi. Uma sisanyanyalathi khona umuntu ozocabanga ukuthi hayi lokhu kwathi right ngoba mina ngiyathemba ngihambe ngiyodubula kude bese ngiyozocasha phakathi. Kodwa belilanga kuzomdala inkinga kwayena. Ngoba belilanga izandla ezingane. Kuyothi uyafika kanti omunye ufast alimali kanti besazophila umndeni wakusamdinga naye ngoba akekho umuntu ongadingeka emndenini wakhe. Umndeni udinga unemali, udinga ungenamali. Umndeni udinga uhlupha, uphuza utshwala bathuke, udinga noma bashuphi. Abantu bake bayathanda. Akekho umuntu ongenabo abantu abamthandayo. Manje uma ungena ebhizinisini lokuthengela ukubulala abantu noma ungena etohweni lokuthengela ukubulala abantu usuke uhlukumeza umndeni wakho uqobo ngoba mhla sekulele wena phansi kobe khala wonke umuntu wakini. And that will be very unfortunate ukuthi wena uzwise umndeni wakho ubuhlungu. Ungena ohambeni olubeka impilo yakho engozini olungaba nomthelela ukuthi wena uqobo ukuthi ulahlekelwe impilo yakho zisale ingane zakho zizintandane noma basala bathandayo ekhaya. Akaze umbone umuntu impilo yenkabi uhambo lakho liphetha kahle. Umuntu obulala abantu nje akaze umbone uhambo lakho liphetha kahle. Manje kufanele sixoxe ngalezi zihlobo lezi. Kodwa sisuke esigabeni sokuthi cha siyakuzwa phela uyakhuluma kodwa-ke uphila kanjani kulo mhlaba? Sifike kulo sigaba leso ukuthi umphakathi walaphaya iziphi inhlelo uma sesilethe uzinzo kwaba nozinzo kwaphela ukubulalana kwaphela ubugebengu. Iziphi inhlelo singayifaka ngaphakathi ehostela njengohulumeni kanye namabhizinisi engalekelela indlela yokuphila? Kuningi okungakha isizwe sethu nokwakha isifundazwe sethu okungakha nina ngoba abanye badinga amakhono abanawo amakhono. Ukhona umuntu ethi mangase mina ngithathele ilayisensi ngingakwazi ukuhlala amatekisi ngiphi, ngingakwazi ukuhlala amatraki ngiphile ngonke umndeni wami. Omunye athi mangase ungiqeqeshe bese unginikeza i-grant ngakwazi ukusungula ibhizinisi kuphela nomndeni wami. Abanye bethi hayi mina ngifuna uqasho. Uma ngase nje ngithole indlela yokufunda e-university, nginengane yami nansi
ayinamali yokufika e-university, ipass matric, uma ngasungenelele uhulumeni ingane yami xa sekambe yofunda, ingane yami singaba ithemba lokuphila komndeni wami. Zikhona izinto esingayixoxa zokwakha nomphakathi omnandi othi hhayi thina sifika isibonelo esihle kuthiwa kuleli hostela leli iy'gebengu zonke ziyathutha khona, akekho umuntu ozoqhubeka ahlale la mayisigebengu. Iy'nhlangano ezinkulume ngazo zokulwisana nobugebengu ezisebenza namaphoyisa ukuzama ukunqanda ubugebengu, kuyabe kube nenkinga yokuthi ziyazi uma isungulwa abangena phakathi kwazo nabo bayibize ngazo kube khona ungenele ukuzobhekela iy'gebengu ukuthi plan bani la. Makuthiwa mabexoxa ukusuka esikhatheni apha batshele iy'gebengu asiyongena ngapha thina, kuyaba khona lokho. Ngiyathokoza ngoba nina ningabaholi, njengoba nilapha nina ningabaholi. Phakathi kwamaholi-ke akuze ngabikho umuntu wesigebengu. Kuyabe kube khona umuntu ofuna ukuthi umphakathi uphile kahle. Kuyabe kube khona umuntu oney'fiso ezinhle nendawo ahlala kuyona. Umuntu omholi nje usuke ecabanga ngesasa elingcono, usuke ecabanga ngothando ofanele khona phakathi kwethu. Lapho impilo yomuntu inevelu, impilo yomunye umuntu inevelu. Ungasiyona nje into ngathi nyoni ongathatha nje isilingi ufake itshe lodwa ukuthi cha bese hayi edile inyoni sengiyoyose. Impilo yomuntu inevelu baholi. Manje ke bahlangene lapha namhlanje behlangene nje labaholi. Singabaholi thina ey'gabeni zethu ezahlukene. Abaholi-ke basobe nento abayifisayo ukuthi yenzeke efanelekile. Ngiyazi nazo-ke iy'nkulumo zenu zangaphakathi hayi kodwa nathi naphakathi sisodwa sihlukene. Khona abaholi enkatheni singabaholi benkathi sihlukene. Hlukaniswa u-1 no-2 no-3 no-4. Kube khona nje nomunye-ke okusebenzelayo ukuthi kube khona ukwehlukana, ungafuni kube khona usizo olwayo nokuthi kube khona usizo. Ukhona nje insizwa engingayazi eyake yangifonela, ngazi ukuthi ikhona lapho, ngathokoza ngakuthi ikhona. Yayifona ikhala, hayi manje kunenkinga, izinto khona nje bakhombayo ukuthi hayi imidlalo sibanibani ngishayana namaphoyisa noma sibanibani ukuthi athi ngibona ngabona sekhona sekubhaliwe ukuthi hayi uNdunankulu, angisazi ukuthi uNdunankulu no emisokakhotha nokuhlosha ugwala batho bahlangene nabathizi njengoba kufa abantu ekosiyami hawu osiyami nami futhi kodwa-ke futhi nje nokumazi ukuhlosha ugwala nathi hawu nomhlosha ugwala futhi naye ungqongqoshe wakhokha khawu nomhlosha wakhokha futhi. Kodwa wabona ukuthi lo muntu ufaka lo moya lo uyabaza abantu abazokusukuma qala bezokhuza lento eyenzakalayo. Ufuna ukuthi kuziqhubeke lapho bengasondeli ngoba bethi awuvele sesinukiwe nesikwazi ukusondela laphaya. Kodwa-ke ngenhlahla ngeke umuntu akuvume lokho ukuba uvele ukuba sixoxe. Sibuyise isimo esimele kuyisona sona. Lapho la izohlala njengomndeni. Njengoba sihlanganyele lapha namhlanje silungiselela ukukhulela ngoma. Umhlangano omkhulu wenkathi ngaphandle kwesitela kuba ngaxoxa ngathi ngize njengohulumeni ngizobuza ngize njengokuthi bathi hayi lapha siyinkatha, sihlala siyinkatha lapha ngaphakathi. Mawuza nje wosizobuza thina ngoba yithi inkinga. Basho njalo babelangihlangane nabo. Bathi hayi ungazilokhu udubo udidizela ufuna ukuyokhomba kude ithina. Manje-ke woza nje ugqoke isikibha senkatha, woza emhlanganweni wenkatha ufuna uzokhuza thina ngoba ithina sidalelana thina iy'nkinga ngaphakathi. Kodwa ngiyathanda phela ukuza nangokukhuluma ushinyoza-ke mhlawumbe kabili-ke
ngiyozele uhulumeni kodwa ngiyozake futhi nanjengenkathi kodwa ngoba umhlangano omkhulu osovulekile wonke umuntu lapho nesizozama ngoba kufanele sizivumelana futhi ukuthi uma uthi ngempela sonke siyafuna usizo uma uthi ngempela sonke siyafuna ukuphela ubugebengu kufanele sivumelane ukuthi esizoxoxa sizobambisana ibona umuntu esokwenza ukuze siyolungisa isimo. Ngizofisa ke bakwethu ubanga mhlale phansi nginike ithuba ngoba nawe uvule ngenza njalo abahambi na owakhuluma ngashaya ishobe ngaphuma mahamba kodwa ngalalelisisa ukuthi bathini okulokushonela ngamfanele nabo iziphi izinto abayibekayo abathi babona ukuthi ziyinkinga nje bahlezi lapha ngaphakathi. Yabona ke lo mhlangano wethu uthe wabaholi ngoba wabaholi umholi bayikhuluma uyawubona ufuna ukuthi kwezojani kwakhiwe akakhulumi inkulumo ngenhloso yokuthi hayi azingamkinyela isibalibali ngimthema ngiqala ukuthi khona la nhlanganweni ngibela phe kwapheke namhlanje enye into kufanele futhi mhlawumbe ngithinte nje ngoba siyokhethweni unyaka ozayo amakhansela qalileke nembango yokufuna ukuyikhonda zamakhansela manje okunye ungabikho kozinze phakathini kudalwa yilaba abasuke beyibona bona sebengamakhansela othe mayivuka ekuseni ngokwesibukweni wabuka amadeva wathi yabona impela hayi ikhansela impela ngenzeka-ke kube lokukhuluma-ke ovele iqembu ngaphakathi wena ubona abantu kuzeliwe kuze kuphume imphefumulo ungazi kwenzakalani kanti cha imputhu ishuma nje ishumela ikhundla kanti ngithi mina lokho ikhundla akuyona into yokulwelwa into enkundla into yokusebenzela isikhundla sifuna ukuthi ukhuthale phakathi bakubona ulosizo bese nithi hayi bese nasithuza kangcono ngalelo khona ake siphakamise ubalwali icala lelo kodwa okungafanelekile ukuthi kudaleke indlela yokuqhakeza umphakathi phakathi uzungezwani umphakathi uze kugcina kuphume idumo afuneki kwenzeke lo kufanele sinqande lokusikhuze lo kungenzeki abantu abaqotho ngaso sonke isikhathi balwela ukuthi kube lokuthula kube nozinzo abantu abaqotho balwela ukuthi kube lokuthula kube nozinzo manje ngithi njengoba sihlangene nathi namhlanje la sifuna lokho ukuthi kube lokuthula kube nozinzo sizothi masixoxa nje bafowethu nodadewethu namadodakazi nensizwe ekhona so masixoxa sikuxe sibe kulelo zinga lokuthi sifuna isihloko sokuqala sifuna kube nozinzo sifuna kube nophepha ngaphakathi sifuna bonke laba abayizigebengu babiye kugebengu noma baphume bangadlali ngaphakathi lakanobusela ngathi kwazaka amaphoyisa bayangixoxela ukuthi kunohlelo lamakhamera akwazi ukufika nje hostela kuwe ngaphakathi hostela afake lapha nentosuku sazo yakhona-ke ngeyibuka leyasenta ngoba bathi hayi impela ahamba indawo ende nje futhi ayakwazi ukubona ma kukhona umnyakazo ongajwayelekile adetect bese bekwazi ukuthi ba-activate labo bomthetho kwenzakalani ngoba ngakithi mina imali singafaka amakhamera lapha ngaphakathi hostela bathi hayi kuleke sikhona isystem nangaphakathi iyakwazi ukufinyelela bapheza kanjalo amaphoyisa laphana kwamasho kusho nje angazi noma siqale ukusebenza noma yaqala ukusebenza so ngizokwazi ukusilekelela-ke ngiyethemba mhlawumbe makhanje emzekeni nothi ngaphakathi endlini ngiyethemba ngizokwazi ukusilekelela ukuthi kwenzakalani ngisazoya khona-ke ngiyobuka nami ukuthi siwami ibanga elingakanani ngiyaneliseka yini ngoba uma abantu behlezi kukhona abantu abayisingejana ababahlukumezayo bakhuthuza bakhuthula impahla zabo
ubabulala labo abayisijana afanele ichurch lekhona indlela yokwazi ukulalela intuzana sithothobani laba abenza into kanje bambekela kakhulu luyindaba lokuthi kunalaba abafika abavuli ibaza shop lapha ngaphakathi kunalaba abakhokhisa imali abathi bona bagadile bathi protection fee bese nokuzimalanga nje abangathini abathi bathinta la ukuthi ngethi abasatshwayo manje ngathi naye ngoba niyabazi mfenike zamagama abo mina ngizonikeza amapholisa ngoba kuyicala vele lokukhokhisa umuntu imali ngokuthi uyamprotect kuyicala lo mfenike zamagama abo mina ngizonikeza amapholisa bese ngibuza amapholisa baqoqani mayikhona indlela ukuphenya kuthola ukuthi ngempela khona wrong baqoqani ngoba into ababhekela yona ukuthi into esibi kakhulu laba abanalezi ifaza shop kunayedana zobayidayisana sekuqala manje sekukhona amagruphu amagenge la sekukhona ukuxabana kubangwa zona lezi zinto zey'dakamizwa ngathi yabona-ke akufanele impela sihambe lowo mkhakha loyo ngoba kuyingozi konke umuntu lokhakha yabona nje owesecape kunamalokishi akhona lapho nokudlulwane eminye kubuka izwe lonke ukudumula umuntu adumule esebhekele kuyibaba yini lento ey'dakamizwa hayi mina amahostela angiboni kufanele ngene iy'dakamizwa ngoba ngangazi ukuthi iy'dakamizwa ngene amahostela ngangazi ukuthi kwakhala ngamalokishi kakhulu athi hayi imalokishi igcwele iy'dakamizwa kodwa amahostela kwangakhalwa ngey'dakamizwa manje kufanele siqede nabo lokho ngoba safanele ukuthi wawona laba ukuthi abanebaza shop lapha ngaphakathi ubantu abaqashisile bakhokha bane rent bese sabheka ukuthi wabona-ke laba banazo iy'ncwadi zokubala ngaphakathi kwaZulu-Natal bavumelekile babe nesifaza shop la kwaZulu-Natal bese sixoxa nalona-ke obaqashisile sike sikhulume naye eduzane ngoba njengoba nikhala ngakho noma njengoba bakhala ngakho babananhlangene nabo akufanele sizibe nabo kufanele sihambe sisiyofika kulowo nguluka leyo ngoba kufanele sibuyisele isimo sokuhlala kwenu kube ngesophakathi ongenayo uvalo ubugebengu silwa nabo bonke isifunda saKwaZulu-Natal kodwa ikakhulukazi inhliziyo yami ikhona la yokufela kwamasho ukuthi uma ngingabambisana nani sizame uqoqa isimo sibuyise uzinzo sibuyise ithemba lokuphila kubantu abahlala ngaphakathi impela enhliziyweni yami ngingathi sinehostela isibonelo kwaZulu-Natal ihostela lakwamasho nginalo ithemba ngoba ngiyayithi mina uhulumeni obandlululo okunzima kakhulu sasibhekene nabo sakwazi ukunqoba ukubambisana kodwa abanga wonke umuntu wasukuma kodwa khona abayisegejana abasukuma namhlanje sibekhululeko ngoba babakhona abasukuma ngicabanga ukuthi nalesimo esikhona lapha eHostel mhlawumbe abanye bangathi thina siyesaba mhlawumbe abanye bangadidizela ukuthi thina siyibona inkinga nje sibona kunomali kodwa laba ababonayo bazosukuma kube yibona esohamba nabo uhambo lokuletha uzinzo lokuletha ukuphepha ngaphakathi eHostel bawethu ngiyathokoza kakhulu ngicela ukuba ngithathele ithuba phazima ngibuyisele ngakubo ukuba babeke ngizolalela nje mina ngikhulume ngizencede bese ngiphendula ethini ngikhulekile inkulumo nendawo umncele ayikho into ekhathazile okufanele sabe ukukhuluma ngayo nanoma yiphi into ekhathazile kufanele ukukhuleka ukukhuluma ngayo ukuthi nansi lesikhathazile nansi lesibona ukuthi kufanele sisunyelwe kodwa sikhulume njengabaholi ukukhuluma kwethu ukukhombisa uzinzo kona kubodwa akekho futhi umuntu ofanele singakhulumi ngaye mayingenzi kahle kodwa ngenhlonipho sikhulume ngenhlonipho nje
Angithi mina ngokaNtuli isifo. Uma ublockchain ngingwaNtuli. Ukho lengawenzi kahle. Ikhona bendlela ukubeka emhlabeni ukuthi hayi okunye kwenziwa ublockchain. Nalokhu akusiphathi kahle. Angithi sizwakala kahle akukho ukuthi uyabona wena awumkhombi ngomuntu. Sesho noma manixoxa-ke makukhona iy'nkulumo efuze lezo ngiyocela ukuthi niyiphathe kahle zikhombise ukuvuthwa ikhombise nabaholi kodwa nibe nikhulumile iqiniso lokuthi nansi into kufanele ilungiswe nansi into esikhathazile nansi into esiphethe kabi. Ngiyabonga kakhulu-ke nje ukuthi nize ngoba ukuza kwenu mina kubufakazi ukuthi nikhathazekile niyafuna isimo silungiswe. Ngiyathokoza kakhulu. Chakulungile hlala ngicela ukunikeza ithuba-ke lokuba nikhulume ngizophakamisa angazi noma ubaba ufisa siqale phansi la siqale khona noma enasinishilo mhlawumbe nasekuphila kodwa kulungile singayiqala phansi ukuze nabangekho ababengekho bakwazi ukuza ukuthi yiziphi iy'nkinga ekukhala nazo. Ophakamisayo-ke uzosichaza ukuthi ubani isibongo sakhe bese-ke esebeka indaba. Ngiyocela ukuthi mayibeka kangayibeki isikhathi eside kakhulu la ibekathi asho ngamaphuzu ungabe ukuthi usiyayixoxa useyayazi. Ngicela senze kanjalo. Ngicela uqala ngobaba ophakamisile noma ngicela ukubona izandla bazosipha ukuphefumula. Ngapha 1, 2, 3, about 4 man. About 4, okay. So they want to ngapha 1, 2, 3, 4, about 4 number. Okay. Laba u4 baba ngiyabona ngizocela baba kwenu khala yonke. Ngazi ukhona umboko wesibili ukumbathi so that ngiyabingelela bonke endlini nobaba uNdunankulu